It's nice to be here. Amen. Ngokukhethekile ngamukela umfundisi wethu useseboxini kodwa useqhamukile like khanyeni. Sithi mfundisi wethu ngokukhethekile siyakwamukela ekhanyeni. Zizwe usekhaya. Abakhokheli bethu, abashumayeli bethu abakhona nabasemoyeni abaseza nebadla lonke lonyazi lwezulu, sithi namukele ngokugcwele ekhanyeni. Zizweni nisekhaya. Amen. Inkonzo ke eyamakhosazane ngizobe sengithatha umbhobho ke ngudlulisela kuyo khona. Amen. Inkosazane ntombela ulihle kuvela emthempeli umshumali kulo ngikhokhela nomthetho. Cela Nkosi ngikhumbule ngehlisa uvalo kepha ngiyaqoqa. Sesibonga sibonga sekuthatha isikhathi eside. Ngiyabonga Shembe ngikhumbulile. Sakwazi ukuthi uthane lapho Shembe ufuna ukuthi size khona. Kuyisabatha Shembe sibonga ukuphila. Nkosi ukuthi siphumelele endaweni yakhe engcwele. Cela Shembe ungadweba nawami Jehova ubheke Nkosi okuhle Shembe sikukhulumayo okumele kuzwa abantwana bakho. So cela uShembe ngipha amazwi umele ngakhulu. uShembe omkhulu esimenile siyabonga uyisabatha. Engathi uShembe ungasipho ukuhamba kahle. Asipho ukulandela izilaki ngekhathi zonke ukuze sikhumbule nangomhla kuphela. Asipho nathi singabantwana abancane, asipho ukuhlala ezwini lakhe, asipho ukwenza abadala basiyalela bona. Uzodlula kancane nje. Ithi okhulumayo ngelinye ilanga ikhuluma ngendaba enkulu nokwenza sisake enyangeni isikhumbuzo senkosi yethu. Uthi okhulumayo uthi wakunenkosazane ngizoqinisa uma uthi ngizoyibeka ngenye indlela. Shembe ngithethekile. Uthi wakunenkosazane, le nkosazane yayihamba kahle phambi kwaShembe. Ikwenza konke phambi kwaShembe, inhle phambi kwaShembe, idumisa kahle. Yenza okufanele uShembe. Thiwa ngelinye ilanga le nkosazane kwakuyisikhathi sababa mkhulu. Thiwa le nkosazane yahamba kahle phambi kwaShembe kwase kufika idimoni. Yase le nkosazane yagula. Yase yagula le nkosazane yayisithathwa yangayiswa kuShembe, yayiseyiswa muzimbe. La izohlala khona ilashe ngoba yayingaphilile. Thiwa kulo muzi kwakungakholwa. Thiwa le nkosazane yahlala lo muzi ilashwa kwakunemalase kulo muzi. Ziningi nje futhi beyithanda bengenankinga.
So ngoba ugula-ke uke wenziwe noma yini nawe phela uyagula into ozoyisho. Kuthiwa le nkosazane yahlala kanjalo kulo muzi ilashwa kwakuthi makumele ifuzwe. Mase kuthathwa isitsha ebesidlela kuyo imalasi. Sihlikihle nje kanjalo phela bona banankinga basihlikihle nje bathele ukudla kwenkosazane bayihambisele kanjalo bayoyifuza. Yayenzeka leyo nto yenzeka isikhathi saside. Kanti le nkosazane uNkulunkulu usezoyiphuca umphefumulo. Athi uShembe enyikanga ekhuluma athi noma unganjani noma ungawubani noma ungahamba kumuphi umhlaba kepha uyeza umhla wokuphela. Nale nkosazane wawufica umhla wokuphela lo Shembe ekhuluma ngawo yenza lokho kwenza ukuthi idliswe esitsheni semalasi. Kuthiwa inkosazane yathi mayishona kanjalo kade sekuyisikhathi eside ingayo ingekho phambi kwaShembe. Wasesekhuluma uphombela phambi kwamaNazaretha athi maNazaretha washonaphi umbali yethemba. Wathiwa kwabonakala ukuthi uShembe shuthi ubengakezi ukuthi umbali yethemba wadlula emhlabeni. Kuthiwa seyesukuma amanye bamakholwa athi baba umbali yethemba washiya emhlabeni wayegula kakhulu. Wathi uShembe awuna ngiyabona umbali yethemba usashiya kepha akafiki kimi. Umbali yethemba uphi? Kwathiwa umbali yethemba washiya. Wathi uShembe maNazaretha umbali yethemba ngiyamfuna uyafuneka ezulwini. Wathi nizolinda nizokhuleka kakhulu ningifundise umbali yethemba. Umbali yethemba uyafuneka. Akusukuma amakholwa noma amaNazaretha ayelindile ayehamba kahle kuShembe akhuleka uJehova. uJehova kwadlula angaphazami kwadlula amasontwana nje nomelinye namabili. Umbali yethemba wabuya eNazaretheni wathi maNazaretha ngihambile kakhulu ngahamba emhlaba ngahamba amazulu wonke nezihoko zonke ngifuna umbali yethemba. Kepha umbali yethemba ngithe sengihlulekile sengiphindela kubaba ngiyosho ukuthi angumtholi. Kepha ngithe ngidlula ezwini lezimaku ezihogeni sezimalasi. Kuthiwa ngase kuba khona imalasi eziyakhala zonke ziyakhonkotha kwase kuba khona ekhala kakhulu. Kwase kuyezwela kuJehova waseyama yasiyeza le malasi. Wathi uShembe awunamntanami wakhala kangaka. Wena uyiyona yiphi imalasi ezimalasini zengaka ephakameni. Wena uyiyona yiphi? Waseyakhuluma lo mbali yethemba ngezwi lakhe kule malasi. Wathi Shembe mina ngumbali yethemba. Wathi bengihamba kahle Shembe kuye kepha ngaficwa ukugula. Ngase ngiyahamba Shembe ngiyolashwa ngase ngifika ngidlela isitsheni lesidlela imalasi. Shembe ingakho ngilapha. Wathi awuna mntanami ubaba uyakudinga ezulwini. Wakhunjulwa umbali yethemba Shembe kanjalo. Yebo ngoba wayehamba kahle phambi kwaShembe wayemuhle phambi kwaShembe. Noma kwamfica lokho ngoba nathi kosifica ukona. Kosifica ukona kusifice ungazi ukuthi uyona wazi noma uyona. Kepha umuhle phambi kwaShembe Shembe yokukhumbula. Engathi nathi besingakhuleka phambi kwaShembe sithi Shembe noma sona sinjalo kepha sicela nathi ukubhekwa. Shembe sithi masihamba phambi kobuso wakho mase nawe Jehova uyasibheka. Shembe usifune usithole Jehova ungabe ukushona kuJehova mase uyadela. Cela uNkulunkulu asiphe ukuhamba kahle asiphe ukuhlonipha izwi labantu abadala. Ngiyacela Shembe lapho ngona khona ngithethelele novalo ngicela uShembe asikhumbule asiphe nezibusisa asiphe izinto ezinhle asiphe ukuhlala kuye singasuki sibancane Inkosi kusisele ekuzwile. Yeza Nkosi ngedwa
Antwana wenkosi okhulumayo iphindile wantombela. Siyabonga ithuba esitholile singabantwana kepha siyesaba. Sixolise manje isikhalo esivelile ngenxa inkonzo yamakhosazane. Kepha nathi asizenze nje uvalo nokusaba. Siyabonga inkonzo yesabatha namhlanje kuthiwa inkonzo ekuseni amakhosazane. Sibonga nokumenywa endaweni yasekhanyeni. Sicela uNkulunkulu ukuba sekuhleni kaNazaretha angasuki kithi asithande njalo singabantwana. Asenze simazi ukuthi ukhona umabonakude nanini nanini. Kuthiwa ngelinye ilanga kwakunamakhosazane. Makhosazane thizeni ayahamba ngelinye ilanga aya restaurant thizeni ayodla. Befike edla uyasho uNozibani mina ngizodla ukuthi nobani uthi ngizodla ukuthi. Sethi omunye hawu uNozibani wasukhetha ukudla okunenyama yembuzi enyama. Ngoba thina singamanazaretha na. Useyaphendula uNozibani uthi cha uzongeka ngoshembe womani ubaba basekhaya. Engathi uNkulunkulu engasenza ngamaNazaretha ukuba singabi ngoshembe womani ubaba. Nathi sikhonzele ngokwethu. Ngoba masikushembe womani ubaba basho kunancane ngokwenza siyosaba sifike endawo yaphezulu. Sasinisela esabantwana ukuba Nkosi asiphe nokusiphatha singamakhosazane. Asiphe nokuhamba kahle Nkosi bisengizweni. Ilizwi Siyabonga uNkulunkulu kaShembe engigcinile wazawushala isikhathi inyanisasane nomphefumulo. Ngizodlula entshumayelweni engayizwayo. Kuthiwa wakhona uthisha. Lo thisha mefundisa wakhona ingane engayithanda eklasini. Kuthiwa njalo noma le ngane ingena eklasini lo thisha wayenokuyinyuka. Kuthiwa ngelinye ilanga lo thisha lengane angayifuni wayiqamba igama wathi uMafinyila. Kuthiwa ngelinye ilanga lo thisha wafundisa waqeda. Kuthiwa ngakusasa lo thisha watshela izingane zakhe wathi bantwana bami kusasa ngiyazala. Kuthiwa le ngane le
angayithandi lo thisha yathi ifika kubo yale kuhlala khona izinto ezingasebenzi ezibekiwe. Kuthiwa le ngane mayithi ibheka yathola inecklace ebhala ukuthi I love you. Kuthiwa le ngane ekuseni seyiletha ama-present ngamunye ngamunye ziwabeka etafuleni. Awafunde wonke lo thisha ama-present athi mase efika kule ebhale ukuthi I love you from Mafinyile. Kuthiwa vele wakhala lo thisha. Kwathi eseya kubo lo mfundi wamfica wathi usedlulile emhlabeni. Lo thisha wakhala, ukukhala kwakhe wangasasizi ngoba le ngane engasayifuni isidlulile emhlabeni. Nkosi ukusisinithile. Ngiyathethi inkosi yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Ngiyaxolisa ukungena nje ngimphazamisa. Kunephushana lana eselizamela ukuthi malungiswe. Kuthiwa kuzoba inkosazane kube inkosana. Abangaphansi kweminyaka u-20 ibona abazoshintshana. Kuthi kuphakama inkosazane kuphakama inhlalisuthi under 20 nayo izokhuluma ngonyazi lwezulu. Amen. Ngiyaxolisa ukuthi ngilungise leyo ndawo. Amakhosana ke ukuthi nizocupha ngoba ngathi umbhobho munye. Nizokwazi ukuthi ke nenze njalo. Under 20 inhlalisuthi izoya lapha angazi kanjani. Bamba umbhobho kusho ukuthi velani nicuphe lapha khona uzoba sesene kube seduze namakhosazane ngokunjalo. Bakhonza bashe sinika umsebenzi omkhulu kuba kasifakaze ngoshembe sisenyangeni ke yesikhumbuzo sikaBhombela emhlabeni yasendulo uBhombela engakasuki engakafiki na kulelizwe kuthiwa kukhona indoda ezala ubaba wayo. Kuthiwa le ndoda yayihlala endaweni yakhile njengamanye amadoda emayakhile
bese kuba khona insizwa nje nabantu nje abephula umthetho wenkosi. Emaye uphulile umthetho lo insizwa noma lo nkosikazi sangmele idingiswe noma ibulawe. Wayethi ubaba kababamkhulu hayi akalethwe ngakuye. Ebelethwa ngakuye bese khuluma naye ukuthi hayi musu kuyenza lento yenzayo enza kanje. Ebese amthatha ahlale ngakuye ebese kwandisizwe sakhe. Kuhamba isikhathi bese kufika izwi lithi suka lapha uhambe uye ngenhla lapha kuzoba khona inkosi ezoba nolaka kakhulu ezabulala abantu. Ebese hamba aye endabazwe. Ebefika endabazwe esehlalile isikhashana ebese eyezwe emuva ukuthi inkosi ehlalile iyabaqeda abantu. Ivusimbi iyabaqeda ngekho. Wahamba isikhathi bese kufika izwi entokazini yakaHadewe. Lithi intokazi yakaHadewe ziphathe kahle ngokuba nesiswini sakho kuzozala umsindisi. Ixakeke le ntombi ukuthi kwenze kanjani umsindisi angazalwa yimina ngobani. Ebese siyafika isikhathi la khona abantu bakwashembe beyocela isihlobo esihle abayazi nalo ntombi ayibazi. Bebefika khona bazocela isihlobo esihle bese ziyabizwa intombi zakulomuzi ukuthi uzani lapha nabo abantu bethu bazocela isihlobo esihle kodwa besingazi ukuthi khona umuntu ozocela isihlobo esihle lapha ekhaya. Uthi mabefika ebengakafiki bese kufika izwi ukuthi kuyofika abantu bakashembe bezokukhetha bezokuthatha wena ukuba umakoti wakhona. Bese yafika labantu bakashembe bebefikile ibisiyabizwa lezi ntombi zakulomuzi bese kuyabuzakala ukuthi iyiphike kulezi. Ibisiyayibonela le ntombi ukuthi iyona lezi insizwa ukuthi ngayo yona le ntombi esoyithatha. Bese bayithatha ibisiyaphuma ngejubane iyabaleka. Mayifika ngaphandle ebesiyabuza ibisiyayibuza ukuthi hawu kodwa Nkosi ngabe usuyangilingani. Bese sihamba isikhathi izintombi zihambile zehlathi zisesehlathini intombi ihambile bese izizwe iphunga elihle. Mazizwe iphunga elihle bese ziyagijima ziyakuya ngembali bese zifike ziyayikha bese ziyayidla. Thixo unamandla onke asiphe
kepha mngwenge uzama mngwenge aphansi ukuchama uthempele nasekulungeni phansi amshumayela umngwenge nomkhokhele emaguleguleni nami ngizodlula empilweni engayizayo akukhona umama nenkosazane behlala emphini indawo semphisi athi siyazi abanye bethu ukuthi ayinawo umnotho ngaleyo ndlela kwakufanele umama nevuka ekuseni lelo langa kwakuwu-25 umama wahamba washiya ingane engane isenkosazane ina-5 uthi ngiyakushiya lapha nomfowenu kodwa wena mase ngibuya lapha mina ngemfuleni ngiyowasha mengibuya lapha wena uzobe usungasekho ngoba uyaku-25 uthi le nkosazane ma ngoba uyazi nje ukuthi imizi yalapha igcagcene futhi ngisamncane kanti nethempela lethu futhi likuphi uthi uzocela umfowenu akuphelezele uthi ahambe umama mebuya ingane isakhona sekuqala ukuvo-6 usuyangena ulala nathi uthi wena walapha pho akufanele usuhambile ithi ingane mama ngiyasaba uthi njengamanje uzohamba uzokuphelezela lo mfowenu akushiye halfway bemphelezela uthi bahambe bafica indawo sekhwalela khona indawo idlule ehlathini uthi umama engitshelile ukuthi uma ngifika kuleyo ndawo ngizodlula ngihlabelele noma isiphi isihlabelelo kodwa esizongenza ukuthi ngingesabi uthi le ngane yahamba midlule ebusuku khona into eyikhontena ngala uthi ngibona umuntu ongathi umuntu kodwa futhi lo muntu ubusabonakala wabesigoli uthi ngihlabelele yathi ngisize Nkosi abazali bethu-ke thina basifundise sisabangane ukuhlabelela uthi yahlabelela yadlula avaleka amehlo uthi yaloku ihambile agcine sifikile ku-25 umasiya wonke umuntu masekushumayela kusefanele kusukume wonke umuntu abonge okubongayo uthi nami ngaqala lelo suku ukusukuma ngibonge ukuthi Inkosi isangigcine inyama isahlala nomphefumulo mihla yonke wayengasukumi ngoba angazi ukuthi uzothini futhi ekuseni azi ukuthi kusukuma abadala kuphela osibesekuzulu Amen. Isabelelo 114 wangidala nkulunkulu kethi yamakhosi Bunga
nginolwazi wakwaZuma ngiphuma ethempelini lase-Underberg ethanda inkosi phansi kaMshumayeli nomkhokheli uHlongwane. Sacela ukudlula entshumayeleni engayizwa ithi Inkosazane ethempelini eNhlanhleni babehamba beya ebuhleni beyogida ihamba namakhosana. Endleleni babona Inkosazane iphethe isuitcase nayo imvunulo. Yamisa yathi sacela bagibelise nayo iya ebuhleni bangasayishiyi. Bayigibelisa Inkosazane bathi sebefike ngakwimizi yathi sacela ukudilika iyothatha imali kubo yokuthi ikhokhe ngoba ayiphethe imali. Bayivumela yadilika Inkosazane. Yashiya isuitcase ngoba phela kusazoqhutshekwa nendlela. Yangena kubo le Nkosazane bayilinda ngaphandle. Baze bathi hayibo angabe usebalekile yini ngoba phela ungene lana. Bathuma Inkosazane le ephakathi emotweni lamakhosana ehamba nayo kwathiwa ayihambi iyobheka iyobuza. Bathi hayi ngeke ongcono ukuthi badilike bonke nayo mise ingasabuyi. Badilika bashiya imoto eduze komgaqo. Bathi bafike bangqongqoza bafica isalukazi sihleli ngasemnyango. Saphumela emnyango bame baleni basho ukuthi basacela unozibanibani ongenela ekhaya uthozo uthatha imali yokuthi akhokhe. Isalukazi sakhala sabambela ekhanda kwaphuma bonke abantu ebaleni baxakiwe ukuthi yini manje sikhalelani. Kwaphuma nomakhelwane. Kwashiwo kuthiwa hayibo unozibanibani kade adlule emhlabeni. Nikuthathaphi nina lokho? Basho bachaza basho nokuthi bebexoxa naye ushilo uthe uya ebuhleni naye uphethe nesuitcase uthozo uthatha imali. Hayi bahamba kanjalo bashiya kukhalwa kanjalo. Bahamba baya ebuhleni. Bebefika baya kuMshumayeli wabo nomkhokheli bawubikela lo daba. Bathi abahambe baye kubaba. Afika amakhosana abika. Bese washo bathi beseza nje besathi bazoguqa athi ubaba usenifikile abantu abami. Usefikile unozibanibani uthe uyabonga uhambe kahle ukhona manje la ebuhleni. Ufike nani? Baxakeka besathi bazobika lo daba. Bavane bangasalibika ubaba wabapha isibusiso. Engisho ukuthi masiqhubeka sihamba ngokuzethemba nangendlela enhle phambi kobuso wathi ubaba athi ubaba ninesibindi bantu abami senikwazi ukuhamba nabantu abangasekho abeswabapha isibusiso. Ngisho ukuthi-ke nathi masiqhubeka sihamba endleleni ngokukholwa nangomthando uJehova ngoweqiniso nathi singathola lelo thuba leyo nhlahla ingasivelela. Cela inkosi nengilosi lapho engone khona cela ngithethelele cela ukwehlela ngenzansi Nkosibusise nikuzwile. Sabatha nguwe apumula nathi wena awimi nende Sabatha nguwe apumula
lwezulu. Bantwana benkosi, siyabonga umusa nothando esiliphiwayo siyintsha leli bandla ukuba siguqe sifakaze ngoshembe. Uguqile umntwana wakhona lapha ekhaya owangithi isibongo hlakaniphe igama. Nkosi yamakhosi, Nkosi yezwe nomhlaba, nyazi lwezulu, ngiyacela ukuba ukukhuluma kwami phakathi kwabangcwele bakho kungabi ukuba ngiyabakhipha ezweni lakhe elingcwele, kepha kube ngizotshala inhlamvu yothando neyokuzwana enhliziyweni zabo. Amen. BaNazaretha amahle, umsebenzi walapha ekhaya unzima kakhulu, awukho lula. Yebo, singabantwana bakhona lapha ekhaya. Siyacela ukuba uNkulunkulu ahlale njalo esibhekile, ngoba izono zona zikhona. Kunzima kakhulu uma ngabe usuguqile umntwana phakathi kwabangcwele naphakathi kwabantu abadala, ngoba ngiyakhumbula ngenye imini kwenye visit iyaphakama enye inkosana ithi ukulahlwa kwalapha ekhaya kuncane kakhulu. Uthi sewubambile lo mbhobhe ngubambile, uma unamehlo kamoya uNkulunkulu bese beka izinto ezimbili phambi kwakho. Ubese beka umbuso wezulu, ebese beka nokulahlwa kwesabekayo. Ukuthi uthi mase ubeka phansi lo mbhobho bese kuyakunamathela ukufanele. Angazi mina mengubeka phansi kuphe kuzokunamathela, kepha ngiyacela ushembe uNyazi lwezulu lapha ekhona ebantwaneni bakhe abakhethile uba babelile isabatha namhlanje. Ngiyacela nelami igama ethi mebaloba lilobe nelami. Ngenye imini ezweni elithile kuthiwa kwakunesilwane sasiqeda abantu, phelile nempahla yabo iy'nkomo imfuyo yaphelile isilwane. Kuthiwa kwabe sekuhlangana amadoda endawo nomphakathi ney'nduna nabo bonke iy'khulu zendawo. Nondaba ezitha waleli lizwe wayeseba khona, ngoba kuzohlanganisa itulo lokuthi lesilwane sesiqeda abantu singanqotshwa kanjani. Wathi bese behlangene la seliphuma isu lokuthi uNdaba ezitha wabe besethi uzothumela amadoda amahlanu kuzoba ubaba abadala babe babili, bese kuba iy'nsizwa ezintsha zibe ntathu. Wathi sebathuma uNdaba ezitha labantu ukuba baphume bayozingela lesilwane sesiqeda abantu. Wabe sethi kodwa ngaphambi kokuba nihambe ngizonika ingubo yensimbi. uNdaba ezitha wabayalela ukuthi le ngubo yensimbi nize ningayikhumuli, kungaba liyaduma izulu, ngaba liyanetha, ngabe liyashisa, ngabe kunjani, kepha le ngubo nize ningayikhumuli. Umyalelo loyo kaNdaba ezitha ethuma labantu abayozingela lesilwane esesiqeda abantu nempahla ezweni. Nangampela kuthiwa lashaya usuku base bephuma labantu ley'nsizwa ey'nhlanu, amabhunga amathathu, obaba sebeqinile abadala ababili. Bathi ekuhambeni kwabo kuthiwa la bese liphuma ilanga lashisa lokhu okuxakile. Kwafika lapho khona bethi abathi ukuphumula kancane ngoba sebehamba isikhathi eside. Wawusuvuka umoya omubi phakathi kwalezi iy'nsizwa lezi ey'ncane ey'ntathu. Zabe sezithi ngeke ngoba sisaphumula le ngubo ake siyikhumule kancane. uNdaba ezitha ubayalelile wathi nize ningayikhumuli, ngabe liyaduma, ngabe liyanetha, ngabe liyashisa. Wayesebuza omunye ubaba wathi hayi bo insizwa, ngoba uNdaba ezitha benyalelile nje ukuba le ngubo nize ningayikhumuli noma ngabe kunjani. Zathi le insizwa ey'ncane hayi ngeke kuyashisa manje, le ngubo kumele siyikhumulile. Nangampela bayikhumula le insizwa ey'ntathu le ngubo, basala labo baba nale ngubo yensimbi abayimbethe. Ekuphumuleni kwabo babe sebeficwa isithongwana, bathi nje ngoba baphumule abathi ukulala kancane. Kuthe kusenjalo besalele wabe seqhamuka lo muntu abamzingelayo lesi silwane lesi. Sabe sesiqala kokuqala kwinkosana leyo yokuqala eyayihamba nabo labantu encane.
yabe seyimodla lo muntu. Lesilwane sadlulela kowesibili samudla. Sathi mesifika kowesithathu wayesephaphama lo baba osayimbethe lengubo yensimbi. Laba sebedliwe isilwane nje ingubo yensimbi abasayimbethe. Uthe esephapheme lo baba osambethe lengubo yensimbi wabe sezama ukusilwisa lesilwane, wasilwisa kodwa lo wesithathu naye akasekho. Wasilwisa lo baba lesilwane kwaze kwaphaphama lo munye ubaba osayimbethe lengubo yensimbi. Baphaphama lo baba kwaba ukuthi basinqoba kanjalo lesilwane. Kepha kusinqobeni kwabo laba bafana bathathu abasekho abasha abangazange bawulalela umthetho wokuthi nize ningayikhumuli le ngubo yensimbi. Philip 2 verse 3. Mune eBhayibheli ngiyacela ungifundele. Philip 2 verse 3. Ngazi noma ngisho kahle kepha ngiyacela one eBhayibheli angifundele yona. Udumiso nokubonga akufanele kufanele wena udumiso ithi ningenzi lutho ngenkani nangokuziqhenya kepha ngokuthobeka. Ngiyabonga baba Inkosi kubusisa. Ithi akube loyo angenzi lutho ngenkani. Angazi kuthina abantu abasha kapha ukuthi ngabe siyayenza yonke imithetho esiyalwa ngayo. Ekuthiwa masiyenze ngabe siyayenza yini. Kepha ngiyacela ukubushembe asenze singabantu abasha ukuba sigcine njalo imiyalo yakhe ukuze azosikhumbula nangenye imini noma sesisezonweni. Ngalowo mazi ngiyacela ukuba ngiguqe hlale phansi. Inkosi ibusise amazwi wazwile. Amen.
amaqulu amasantombela emvweni thempeni. Izodlula intshumeleni engayizwani. Thiwa khona indoda eyayinamadodana amabili. Kuthiwa le ndoda ihlale inesifiso sokwazi ukuthi uma ihamba emhlabeni iyiphi indodana yohlala igcina imithetho kaNkulunkulu emzini wayo. Kuthiwa le ndoda isibiza amadodana awo omabili asiwanika amajuba. Kuthiwathi ayihambe yokulala amajuba lamadodana la kuye kubone khona uNkulunkulu. Kuthiwa la madodana abe sephuma ehamba ngokuhlukana. Kuthiwa eyodwa abesibuya kuqala. Yathi baba sengilibulele ijuba uNkulunkulu angibonanga. Kuthiwa elenye yabisibuya yathi baba ngihambile umhlaba kepha ngibona uNkulunkulu engibona ngangakwazi ukubulala leli juba. Yabe isibuyisa. Kuthiwa le ndoda ibisibona ukuthi iyiphi indodana yohlala igcina imithetho kaNkulunkulu emzini wayo. Nathi singabantwana sicela uNkulunkulu asiphe ukumesaba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, abazali bethu babe nethemba lokuthi siyohlala sigcina imithetho kaNkulunkulu uma behamba emhlabeni. Nkosi yesizwe. Mawuphakama makuhle ngohlangcwele. Lo mntwana uguqe lapha ekhanyeni namhlanje usiphelele Mkhize endaweni yasemzinto eDomsal Temple. Zawucela ngesihlabelelo sekhulu 17 ila ivesi lesithathu. Ubani ayesende pambisa lezelaku. Ubani Ngiphinde ngikhethe Inkosi enkulu yasephini uNazaretha uNyazi lwezulu. Nazaretha sisendaweni enkulu esabatha. Baningi ade befisa ukuba kanye nathi. Ngokuthanda kaNkulunkulu abakwazanga ukuba nathi. Ngenye imini entabeni zasemthwalume kunomunye Inkosazane ayifunda esikoleni thizeni. Babehamba bavuka ekuseni baye esikoleni babuye ntambama. Kuthe le Inkosazane angabisabuya ntambama ebuyela esikoleni. Babathuka bonke abazali bayo base behlaba umkhosi bathi hayibona ozibani akatholakali. Ngabe kwenze njani ngoba phela uJamisa ukuthi asheshe abuye esikoleni namhlanje. Lwaso langakusasa usuku afuna ilutho. Baba uChiliza kubaba wakhe wayesephuthuma enkosini, inkosi inyanga yezulu. Thema ngabe fika enkosini laba kulomuzi lo abakholwa. Kodwa sekuthiwa akaphuthuma enkosini uyena uShembe usiza abantu.
Thema ngabe fika enkosini usethi baba nginomntwana wami intombazana uye kuphela kwakhe. Awunozibani bani. Sekusuku lesithathu namhlanje akatholakali. Ubaba washaya itafula bheka lena le babuya wezuthi hayi. Tanami ngiyakuzwa. Kodwa umntwana wakho uzotholakala usuku lesihlanu. Akazotholwa yini abantu. Kodwa uzotholwa imbuzi. Wadideka ubaba uchileza ukuthi hawu. Uthini lo mangabe ethi umntana wami akazotholwa ayithini abantu esimfunayo, kepha uzotholwa imbuzi. Wayesamukela isibusiso ayesephindile ekhaya. Ekhaya kwachileza bamlindile mhlawumbe uzobuya namakhathakhazi athize. Ukuze azosetshenziswa phela ukutholakala umngane yakhe. Sethi mayefika wayexoxa indaba uthi ngambili ngalo muntu akashembe. Uthe mangabe ngifika kuye ngimbikela udaba. Wayesethi bantu bami umntwana uzotholakala kodwa uzotholwa imbuzi. Imbuzi akuyamfuna nikonje umuntu. Hayi ngempela shawule lesine shawule lesihlanu. Kuphunyiwe kunembuzi ke osonkupha abadayisayo. I-truck izodlula ngakhona nje endaweni. Ilayishe zona lezi imbuzi. Kuthe mandlula la endaweni kwase kuvula ke isicabha sangemumva. Zaphuma ezinye imbuzi zabalekela la eduze. Kuthe kwakhona eyodwa iphuma yoshona ngale ngasehlathini. Bathe bayilandela. Imbuzi bafika imile. Bathi mabebuka kunezincwadi kunobhakho kunezincwadi eceleni kwayo. Bathi ukuthi ngabe kwenzakala nezincwadi abezifunani lapha. Bathi mase wabheka eceleni awunanga unozibani. Ekade sasemfuna. uNazaretha ushemba uthi ikhuluma into akhuluma into eyenzakalayo. Akekho noma munye ushembe uthi mabe khuluma into sithi inganekwane. Kodwa uthi mabe khuluma into noma kuthiwa izokwenzeka manje kodwa ukuhamba kwesikhathi izokwenzeka. Amen. Baba umqalo wendlela ngelinye ilanga ehambe ezintabeni. Siyadlula kwenye indawo ngazi ngasemkhayidini. Usebona umbila nje usumncane nje kahle. Kodwa lo mbila uthi mabe ubheka ayingeke umbila lo usumncane kodwa manje masuba nezikhwebe ezingaka kwenzakalani. Sebuza abantu bakhe ayihamba nabo ngaleso sikhathi. Sethi bantu bami niyabona nalo umbila ukuthi unjani. Usempishane lo mbila kodwa unezikhwebu. Hayi bavuma abazalwane ehamba nabo sebethi baba siyawubona. Sethi bantu bami ngiyadabuka. Ngiyabona lo mbila lo akona umbila lo niwubonayo. Kepha nibona isikhathi esizayo esiyobe sisibi kakhulu. Ingane ezenza amakhosazane namazamantombazane lezi. Eniyibona zincane kodwa zithwele izingane ngambili ngantathu. Namhlanje kunjani izwi? Odadewethu bathwele izingane ngapha nangapha. Kepha babili bathatha abezwe izwi laShembe. Base beyavuma balandela bamkhetha uNyazi lezulu. Ngicela odadewethu esinabo kanabachu. Uthi uNkulunkulu akabagcine. Inzima lendlela ihanjwayo naNazaretha ayilunga. Obaba bethu bayishiya kithi. Bethi bantu bami lapha ekhaya. Lo mNazaretha njengoba selingibasile iziko lezilingacisha. Ngingazi babe ngiflathela ngibheke emuva ngithi ngizelithi izibusiso ngosuku lwesabatha emzini wami ekuqhuthuka intuthu ubheka phezulu. Usuku lwesabatha lento enkulu kakhulu mangcwele. Ngingadli isikhathi ngicela uNkulunkulu ukuthi lapho ngishayise khona
ngingumntwana siney'nhliziyo ey'fisayo, iy'nhliziyo ezifisa okuhle, zikhona ey'fisa okubi. Esicela ukuthi uNkulunkulu engathi bengasikhumbula siphe iy'nhliziyo lezi ezinto ezifisa okuhle, sihlale ngaphansi kwephiko lakhe. Abazali bethu sibathande, bafowethu asithandeni abazali bethu, bodadewethu asibahlonipheni abazali bethu. Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa umama ekhala inyembezi ethi ngangcono ukuba ngizalanga uma ukuthi uNkulunkulu uzongipha le ngane eyihlongandlebe engalaleli. Bafowethu asikho isibusiso sitholayo uma ngabe ungamlaleli umzali. Nasinye asikho isibusiso sitholayo uma ngabe ungamlaleli umzali. Asibahlonipheni abazali bethu. Bafowethu ngibhekisa kunina senikhulile nentsha. Bafowethu asithandeni abazali bethu. Iy'ngane ziphumile zihamba zayofunda. Bahambe ukufunda kubili kuthatha ukuya nabo. Sonke sijabule ukugqoka amajazi. Sonke sijabuliswa ukuthi sifundile. Kodwa inkinga ekhona yinye. Yebo sifundile impela kodwa sifundisekile. Awukwazi ukuthi wena ungathi uyinhlalisuthi ube muhle ugqoke ungenabehlezi imali ye-1000 into ye-1000. Kodwa umzali wakho into ayigqokile ugqokele umNazaretha engugqokile. Cha bafowethu ngiyawuthanda umNazaretha engugqokile. Kodwa bafowethu asisicabangele abazali bethu kuqala before sigcine kuthina. Asingakuthanda ukubuka ezweni kodwa amakhaya ubaba mkhulu esiphuma kuwona inkinga. Nkosi busini kuzwile. Nkosi kuwe, Nkosi kuwe, ukuthandaza, ukuthandaza ngiqhamuka ekulungeni thempeli ngaphansi komshumayeli umngwengwe nomkhomkheli umagomede mngwengwe. Ngizodlula intshumayelo engayizwayo nami kuthiwa kwakukhona umama oyinendodana. Lo mama indodana yakhe engayitholi umsebenzi. Kuthiwa le ndodana yawuthola umsebenzi ngelinye ilanga eGoli. Kuthiwa le ndodana yahamba yaya eGoli yayosebenza yahamba iminyaka neminyaka ayibuyi le ndoda. Kuthiwa lo mama azaqala ukucabanga ukuthi ayenze njani indodana yayo yilo yathola umsebenzi ayibuyi. Kuthiwa lo mama wahamba yokubaba mkhulu wafika ubuya lolu daba wathi Nkosi yami nginendodana, indodana yahamba yawuthola umsebenzi eGoli namanje ayibuyi. Kuthiwa ubaba mkhulu wabuza uthuba igama layo. Kuthiwa washo igama layo umama nami angisalikhumbuli kahle. Kuthiwa wathi ubaba mkhulu wohamba uye kujantshwa isitimela ufike ume kuwona ufike umemeze kathathu sibani bani uyafuneka ekhaya
sibabani uyafuneka ekhaya, sibabani uyafuneka ekhaya. Kuthiwa ngosuku olulandelayo indodana yabuya. Ngathi uNkulunkulu ushembe nami ngangikhumbula isikhumbe samakhosazane sifundiswe iphatha kahle Inkosi sizone kuzwini. Sasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Lo mntwana oguqe phambi kwenu ungwakwakho isibongo usabatha emizini wasekulungeni. Amen. MaNazaretha engcwele, njengoba ngiguqe phambi kwenu angiguqile nangabungcwele enginabo. Kepha ngicela ukuguqa kwami kube ukuphila enyameni nasemphefumulweni. uNkulunkulu angahlangula igama lami encwadini yakhe yokuphila, kepha lilobe igama lami lime ngaye encwadini yami yokuphila, encwadini yakhe yokuphila. Amen. Ngelinye ilanga sizwa kuthiwa kwabakhona insizwa eyake yagula, yaba nesifo engazange isiqonde ukuthi siyisifo sini. Uthi lo muntu njalo mayelele beba nenkinga yokuthi umphefumulo wakhe ubuke uphume esidumbini, uhlukane nenyama, ayibone ehamba, kodwa lapho ekuhambeni kwakhe uhambe ebumnyameni. Indlela yakhe ayikhanyi, ingakhanyi njalo, kodwa kuhamba isikhathi kube khona into ehlayo lapha phambi kwakhe angayiboni ukuthi iyini yona lento le ehla phambi kwakhe. Waze wathatha isinqumo sokuyolibika lolu daba lakhe enkosini. Kuthiwa inkosi yayikhona ngaleso sikhathi kwakuyinkosi uThini. Uma efika phambi kwasezulwini uyafika uyabika uthi baba nginenkinga, nginesifo engingasazi ukuthi inhloboni yesifo. Iyambuza inkosi ukuthi angani wena uyayihamba yini nabachu na? Uyavuma uthi yebo baba ngiyayihamba. Iyambuza ukuthi ekuhambeni kwakho ufike wenzeni mawuhambile. Angeni wena yonke indawo la uhamba khona
uhamba wonisa amakhosazane ami. Uthi wasezulwini kulungile. Inkosi ikubusise, hamba. uNkulunkulu mayekukhumbulile uzophila. uNkulunkulu mayekukhumbulile uzofa nalesi sifo sakho singapheli. Yahamba lensizwa yabuyela ekhaya. Ekubuyeleni kwayo ekhaya kwaphinde kwabuya futhi lokhu kufa. Yayibona futhi ihambe endleleni. Ekuhambeni kwayo yaphinda yehla lento ehla eyayingayiqondi ukuthi yini. Mayibuka lento yayiseyiyathola ukuthi imvunulo yamakhosazane. Khona lapho ngiphambanisa khona. Impendulo yakhe yalesi sifo sakhe yabuya eselele. Yabuya esesendleleni la kwakhuluma khona izwi elalimchazela ukuthi yini lehlayo. Lase liyamchazela ukuthi njengoba indlela yakhe engakhanyi ingenxa yaloko ukubona abehamba ekwenza yonke indawo lapho ehamba khona. Engathi uNkulunkulu angasikhumbula njengoba sikulolu hambo asibheka sithande. Asiphe ukuyiphatha kahle inkosi ebuseni kuzulu. Nazaretha uyeza umhla kuphela. Ngizothanda ukudlula kwenye intshumayelo engayizwayo. Kwakunenkosazana eyayisafunda eVarsity. Lenkosazana yayiphuza igqoka amabhlukwe. Kodwa njalo ngoLesihlanu yayibuyela ekhaya. Njalo ngo6 senza umthandazo weSabatha. Ungenisa iSabatha. Iya eSabatheni makuyiSabatha. Kodwa njalo ntambama mase ushayile u6 izophinde futhi iphume ihambe nabangani bayo. Bahambe futhi bayophuza igqoke ibhlukwe. Kwafika isikhathi sokuthi uNkulunkulu seyayithatha. Wathi mayithatha yathi mayisiphambili yangena amaNazaretha. Yangeniswa ukuthi ibilgcina iSabatha ibimkhonza uNkulunkulu noma ibizenza izinto eziphambene nomthetho wesonto. Kodwa yangena amaNazaretha. Uyakuza umhla kuphela. Siyacela ukuthi uShembe asikhumbule singabantwana bakhe. Yacela futhi uShembe akhumbule umndeni wasemoyeni. Njengoba ngilapha amakhosazane ethu awaphelelanga awabanye awakwazanga ukuphumelela ngoba kwingenxa yesikole entumatric. Ngiyacela uShembe asikhumbule. Angikhumbule umndeni wami kaZondi aphinde akhumbule umndeni wami kaMzolo. Inkosi ibusisendikuzweni. Senkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Amen. Siyabonga maNazaretha amahle. Siyabonga zingane zonyazi lwezulu. uNkulunkulu anigcine phansi kwephiko lakhe. Lento eningayo la akuyona into yokudlala. Ubaba inyanga yezulu wayakha ngoba efisa ukuthi uMnazaretha aqhubeke bungapheli.
thina sizodlula emhlabeni thina sibadala kodwa yonke into isele nayo intsha lento intsha siyacela ukuthi nibambe ngezandla zombili ningayidedeli uNkulunkulu anilonde anibusise lapho kuthiwa khona intsha ihlangene nibumbane nibe into eyodwa nibe khona namhlanje nibumbene lana ekhanyeni kuzokwenziwa into enhle yokushaya uthando lokwakhiwa komuzi omuhle wasenhlalakahle mayibonga Inkosi siyabonga amazwi amahle sesiwatholile entsheni engaphansi komNazaretha sizocela lenkonzo ukuyivala ngesihlabelelo u101 siyocela inkosana umbongeni wakacele eHammersdale kuba uyena ozosihola ngalesihlabelelo ubaba wethu uyena uyobe esesicelela isibusiso kuNkulunkulu mayibonga Inkosi amen Inkosi yobusisa ukuphama kwebandla